Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petrol Premiership. Kaizer Chiefs 0, Orlando Pirates 3. I'm joined by Koso. Chibo msubanga umsindo, ubangelana umsindo. Yini mawusho isikose Chiefs njalo Chiefs mayidli ubanga umsindo. Yini? Wena uyajabula wena. Wena inkinga neChiefs. Ngashaya ngempama ngikoneleni. Chibo, dala ngikhola impama. Ngifuna ukuthi kodwa khona noma ingangishaya uNtombi kaYise iCadrick Stars imshayile imkhiphile kuNetbank umile naye sibanga into esineke siyithole kumanje sigijimisa uTalakhu manje into engeke siyithole sobabili sigijimisa iDStv ngeke siyithole iBetway yeSundowns Ayi Pirates ngitheni ngithe mina uNtombi kaYise imkhiphile iCadrick Stars manje sigijimisa into engeke siyithole sobabili noma ngangishaya kanjani batshele Sundowns. Ihamba nayo Sundowns league guys. Bese ngithini guys? Yo hari Rudman. Isahamba nayo Sundowns league guys. Isahamba nayo league Sundowns. Bafowethu ngifisa ukuthi management yeKaizer Chiefs ake nisithathe serious. Uzombhadala namhlanje. Ake nisithathe serious ngelinye ilanga. Management ake nisithathe serious. Yabona manje kwenzakala zonke lezi zinto lezi. Ake siyekelene indaba yoNtombi kaYise because yabona thina sesajabuliswa ngoNtombi kaYise uthi uNtombi kaYise akubahambile kahle. Namhlanje kubahambele kahle bajabule nabona bansitsitheke uNtombi kaYise. So bafowethu ngifisa ukuthini management yeKaizer Chiefs. Management yeKaizer Chiefs yekelana ukusifeyila niyasifeyila. Nisithathela ama translator nithi awazoba head coach yeKaizer Chiefs. Ngihlezi ngisho ngithi mina njalo ngihlezi ngilishumayela leli ivangeli leli ngihlezi ngilishumayela. Management yeKaizer Chiefs anikwazi ukuthatha i-translator uthi coach Chiefs. iKaizer Chiefs akusiyona amaZulu, akusiyona iGolden Arrows, akusiyona iBlack Leopard ukuthi ungathatha noma ngangibani uthi akazo coach Chiefs. Why bengamthatha uKoso pho coach Kaizer Chiefs? If ngoba phela lapha komazenzela coach noma ubani. Wani ngathatha uKoso nithi aka coach Kaizer Chiefs. Management yeKaizer Chiefs nidlala ngathi manenza so. Seriously, ngeke izilungu. Ngikhuluma nini kunabadlali abahambe bethathwa la ngokuthi abafunwa bavele bathathwa bebeka emasayidini. Singa-understand ukuthi ngaliphi but kodwa khona ngelinye ilanga management yeKaizer Chiefs sikhumbuleni sithenga amajezi senze 1.5 billion iphi imali ingathenga amaplayer. Kaizer Chiefs ake nisithathe serious management ngiyabonga team kodwa ukuhlaka uye